Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubekwa ukuthi usedlulile emhlabeni oyinxusa laseNingizimu Afrika eFrance uNkosinathi Emmanuel Nathi Mthethwa wayengqongqoshe wezemidlalo futhi wake waba ungqongqoshe wamaphoyisa khona la eNingizimu Afrika. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwedemeti igama lami ngosibonga konke wakantando mothanda ungangibeza intatheli eka YouTube. Kungena embiketo usedlulile emhlabeni oyinxusa laseNingizimu Afrika uhlala kwelase France uNkosinathi Emmanuel Nathi Mthethwa wayengqongqoshe wezemidlalo uphinde futhi wake waba ungqongqoshe wamaphoyisa. Kubeka kwathi utholakale eshonile eFrance eParis ngemumva ngosuku kubeka ukuthi udukile. Kubeka ukuthi ke namhlanje utholakele abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha ezigundleni zokuxhumana ngaso lesigameka kwaziwa ukuthi ngabe kube yini imbangela yokushona kwakhe noma uziphosile noma kunomuntu omphoshile khona ebuilding. Uvimen Mbulazi uthe sebemthume uphuthi khona le eFrance ama-French ke ayaganga kakhulu. Umenzi faka ukuthi uthe awu Nkosi yami ayikho indaba yokudlala ukucasha, inkinga ziningi kakhulu, abenza ukuganga bazobonakala ngombala. Usixolile Dilegacy Mgcine uthe awu kwaze kwakubi akukholakala ngempela sengathi umoya wakho ngalala ngokukhulu okuthula. Ukhayilihle Msomo uthe ngicabanga ukuthi ke ungomunye wonqondo ababalwa negelekeqe eziphenywa imadlanga commission. Uthe sifuna ukumbona ezingenela eboxini eshona phansi emhlabathini. Uveli Arnold Xolo uthe mhlambe uziphosile kodwa ke ngabe uzibulaleleni uma kwenzeke lokho. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuze ukuphalwa kwenu khona lapha kwi comment section ngalo lo daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.